Siyambonga uNkulunkulu siphinde sinibingelele futhi egameni elihle lomfowethu Jesu Kristu. Amen. Siqhubeka ke kwizifundo zokuqala zamaKristu. Kuleli hora ke sibuka ke kwisifundo number 23, lesson number 23, la sibuka khona isihloko esithi Thanda abazalwane bonke. Thanda abazalwane bonke. AmaKristu ke abantu kufanele baziwe njengabantu okuthiwa abantu bothando. Uyabona nje omunye wabapostoli ababehlola bahlaziya incwadi zakhe, umpostoli John mawufunda incwadi zakhe ngale kuJohn uqala nowesibili nowesithathu, babehlaziya baze abanye bathi umpostoli wothando ngoba ukhuluma kakhulu ngothando. So amaKristu abantu abaholwa uthando lukaNkulunkulu. Phela uthando ilolu abalithola amaKristu, masalithola singamaKristu mhla uNkulunkulu ethumela uJesu Kristu sisebabi. Usho kanjalo uPaul emakhulwana abazane baseRoma uchapter 5 verse 8 ukuthi siseyizona uKristu wafa sibabi. So kubonisa uthando lukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu behleli ukuhlenga. So sizocaphuna amazwi la sobuka khona uKristu esiyala njengabalandeli bakhe, njengeNkosi yethu ikhuluma nathi ukuthi fanele siphile kanjani singamaKristu. Kuncwadi kaJohn chapter 13 ke uKristu ke uhlezi kwisidlo sokugcina nabafundi bakhe, ubanikeza imiyalo yokugcina. Umyalo omkhulu kawuvezayo la kule chapter uma esephetha amazwi akhe uKristu indaba yothando. So funda ke la kuJohn chapter 13 verse 34 to 35. John chapter 13 verse 34 to 35. Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane njengalokhu nginithandile nani nithandane. Ngalokho bonke bakwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. So uKristu uhleli ke nabafundi bakhe abalishumi 12 uyabakhuthaza. Uchapter 14 wakhona njengoba ebabonisa ukuthi isikhathi sakhe sesondele ukuba asuke la emhlabeni, uyabaduduza kakhulukazi la ku chapter 14. Uzathi ku verse 6 wakhona chapter 14, ngiya kuBaba ezulwini, uyobalungisela indawo uKristu. So sibuka ke uthando uKristu benalo kubafundi bakhe nokukhathazeka kwaba ngalesikhathi ekhuluma lenkulumo yakhe ngokugcina. Uma bayala ukuthi nginika umyalo, kusho ukuthi it's a command, siyaliwe. Asina choice la. Siyaliwe kuba sinjani sithandana. So amaKristu fanele aziwe njengoba la asho uJesu ukuthi ngalokho bayakunazi ukuthi ngabafundi bami. Bawusazi kanjani ukuthi singabafundi bakaJesu? Abantu bawubona ngendlela esithandana ngakhona, ngendlela uthando esinalo singabazalwane. So amaKristu ke awahambi ngenzondo. Umzalwane ngowesilisa nowesifazane esisekukholweni kunye naye kuKristu ebandleni, fanele senjani simthande. Owesilisa, owesifazane, wonke umzalwane ebandleni. Sithanda bonke abazalwane noma abekho esigodini esikuso noma bekwesinye isigodi. Uma laba bantu behamba nathi bekuKristu Jesu, bekunkolo uNkulunkulu asibeke kuyo, fanele sibathande. Uthando lubuya kubani? kuNkulunkulu lesinikezwa lona. iBhayibheli ke uPaula uma ebhala abazane baseRoma ubazisa ukuthi bayizitho. Siyizitho ke zomzimba kaKristu. Ibandla lingumzimba kaKristu. Uma ufunda incwadi yabaseFesu uchapter 1 verse 23 ibonisa ukuthi uKristu uyinhloko yomzimba okulibandla. So ibandla ke lumzimba kaKristu. So uma ethinta ke abazane labaseRoma ubakhumbuza ngalomqondo ukuthi bangumzimba kaKristu, bangumzimba munye. So umzimba wami ke njengoba nginawo kanje ngiyawunakekela. Isandla sami asithi hayi alibone unyawo ukuthi liphuma kanjani. Iso lami alisho ukuthi hayi
alibone ukuthi unyawo luphuma kanjani, lenza kanjani. So njengoba umzimba wami uhlangene, uyadingana, uyathandana, uyanakekelana. Uma unyawo lami luzwa ubuhlungu, umzimba wonke uyakhathazeka. So nebandla ke likanjalo. Uma ibhayela abazana baseRoma ku chapter 12 la uPaula zofunda khona uverse 4 up to verse 6. Uthi ke ngokuba njengalokhu sinezitho eziningi emzimbeni munye, kepha izitho zonke azinamsebenzi munye. Kanjalo thina esibaningi simzimba munye kuKristu, kepha ngabanye siyizitho omunye esomunye. Sinezipho zomusa ezehlukileyo ngomusa esiphiweyo. Uma singesokuprofetha asiprofethe ngesilinganiso sokukholwa. Uma singesokukhonza kube senkonzweni, ofundisayo kube ekufundiseni, olayayo ekulayeni, okwabayo enze nobuqotho, oholayo ngenkuthalo, ohawukelayo ngentokozo. So ke sibuka ukuthi ke uPaul ubonisa ukuthi njengoba sumzimba asenzi umsebenzi wodwa, sinikeze izipho ezahlukahlukene zokusebenza emzimbeni. So kubonisa ukuthi ibandla linye, ibandla ahlukene njengoba umzimba ungahlukene, munye umzimba. Yebo umzimba unezitho ezahlukahlukene kodwa wodwa umzimba. Okusho ukuthi amaKristu asebenza ngobunye, asebenza ngothando. Njengoba usumntana kaNkulunkulu ufike ebandleni likaKristu, kufanele la uphile impilo ebonisa ukuthi ungumzimba munye noKristu. So kufanele ke ubathande abazalwane. Angeke laba khona ubunye njengoba umzimba siwubona la ukuthi umunye uma ungabathanda abazalwane. So sithandane ngenhliziyo ngothando lobuzalwane. So fanele ke njengoba sisemzimbeni, njengoba sinezitho ezahlukahlukene, njengoba sisebenza simunye, fanele sithandane. Sithande abazalwane. We must have brotherly love. Uthini ke la masifunda verse 11, Romans chapter 12 verse 9, siyogcina la ku verse 13. Uthini ke la uPaula? Uthando malungabi nokuzenzisa, nenyanye okubi, nibambelele kokuhle, thandanani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane, ekwazisaneni nandulelane, ekukhuthaleni, ningenqeni, nivuthe emoyeni, nikhonze iNkosi, ethembeni nithokoze, osizini nibekezele, ekukhulekeni niqinisele njalo, hlanganyelani nabangcwele ekuselweni kwabo, nikhuthalele ukungenisa izihambi. Sibuka ke impilo yethu singamaKristu sebandleni. Uthi ke kithina makwenzakaleni uthando malungabi nakuzenzisa. AmaKristu awasiwo ama-hypocrite. Akufanelanga amaKristu abe ama-hypocrite, umuntu ozenzisayo. So fanele uma ikhona inkinga siyikhulume, siyilungise ebandleni, singahambi ngani ngokuthi sibe abantu abazenzisayo. So uthando kuthiwa malingabi nokuzenzisa. Bese yathi ke nenyanye okubi. So uthando ke alihambelani nento ezimbi. Uma khona into ezimbi, uthando lukaNkulunkulu alihlali lapho. Uthando lukaNkulunkulu alisupport into ezimbi, aliqhubekisa into ezimbi. In fact into ezimbi uthando lukaNkulunkulu lenza ukuthi senyanye okubi. Yabona? So ke sithandane ke ngenhliziyo ngothando lobuzalwane. Uma siqhubeka ke la uPaula uthi thandanani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane, ekwazisaneni nandulelane. AmaKristu angabantu abakanjalo. So njengoba nawe usisebandleni, khuthayela ukuthi uvele usemzimbeni kaKristu, ubonisa ubunye, ubonisa uthando, uzondo okubi, ungakujabuleli ukubi uma kwenziwe ebandleni, kukhuze, kusole, ngoba ububi uNkulunkulu akabufuni. So sibuka ke uthando
olupheleyo olubuka kuNkulunkulu. Uthi-ke masithandane ngothando lwani lobuzalwane, brotherly love. Igama elivelayo la iPhiladelphia love, brotherly love. Uma kumzalwane wakho umbona eswela kumele simsize. Uthando lunjalo. Uyakuveza ke la uPaul kuverse 13 uthi sihlanganyele nabangcwele ekusweleni kwabo. NoJohane uyakhuluma ngalokho masifuna lapho uJohane uqala chapter 3 verse 16 to 18 ubonisa lapho ukuthi uthando alukho uma umzane wami eswela edinga kwizinto zempilo, edinga ukudla, edinga impahla, mina nginakho bese ngingamsizi. Uthi ke lapha uJohane uthando kaNkulunkulu anginalo, alukho kimi. Angikwazi ngithanda uNkulunkulu bese ngibuka umzane wami njani elamba, ngibuka umzane wami engakutholi ukudla. So ke sibuka ke la ukuthi uthando lobuzalwane ofanele silibonise yilolu ukuthi sithande njengoNkulunkulu esithandile. uNkulunkulu wasithanda sibabi, uNkulunkulu wasithanda sihluphekile emoyeni. Sasihluphekile emoyeni, sasihamba ngokwemoya yezwe, sasihamba ngokwentando yalomhlaba, sasihamba ngokubona kwabantu. So sasingaboni, sasizimpuphuthe. Uzathi uPaul lapho kuncwadi yabase Efesu 2 verse 1 uniphilisile nini nanifile ngeziphambeko. Ngamanye amazwi uKristu uma efesiphambanweni kwakukusivula amehlo, malifika ivangeli kwakusivula amehlo ukuthi sifile, sihamba hlwempu, singabantu abahluphekile emoyeni. So ke lo thando ke siyalibonisa kuphi? Nasenyameni. Uma ke futhi umzane wami eduka eqinisweni, ephambuka endleni eqiniso, ngoba ngimthanda, njengoba ngakuthandi okubi, ngiyaya ngiyombuyisa ngomoya wani obumnene. Incwadi yabaseGalatia sizoyifunda la uchapter 1 sifunde khona uverse Galatia chapter 6 sifunda khona uverse 1. Ithi ke abazalwane, uma umuntu ehlelwa isiphambeko nina bokomoya mbuyiseni onjalo ngomoya obumnene, uzibheke wena funa uyengwe nabo. So siyaqaphela uma siyobuyisa umuntu esesonweni, siyanaka. So uma umuntu enze kanjalo, uzathi ke lapho uJakobe chapter 5 verse 19 to 20 uverse lwakhona, uma sesimbuyisile umzane ithi sisibekela izono eziningi. Ngamanye amazwi ukumbuyisa kwethu sipreventele umuntu ukuthi angene ezintweni eziworse ezimbi. So uthando lunjalo. Ufana nomzali uma ebuka ingane ingena into enjani embi, uyayibuyisa ngoba uyayibuka ingozi ekhona uma lengane iqhubeka into enjani ezimbi. Njengalokho uNkulunkulu ekanjalo kithina ke. So sithunywe uNkulunkulu ukuthi siye kubazane bethu uma benza okubi, uma bephuma eqinisweni, sibabuyise ngomoya onjani obumnene. So uthando ke kufanele sibe nalo. Ngishela ngathi uthando alithokozeli into ezimbi. Incwadi yabaseKorinte chapter 1 Corinthians 13 verse 6 ibonisa ukuthi uthando alithokozeli into ezinjani ezimbi. Asikwazi ukuthi abazane siyabathanda sibabuke behleli ezonweni, siyabathanda sibabuke bephila impilo ephambene nentando kaNkulunkulu, asibathande. Umuntu onjalo unenzondo, unothando olungabuki uNkulunkulu. Uthando lubuka uNkulunkulu. Umzane wethu uma esephutheni, uma yenza kabi, siya kuye sinjani, simsole, simkhuze, simbuyise. Othanda umzane wakhe uhlala ekukhanyeni, akukho sikhubekiso kuye. Sho kanjalo uJohane la hola umoya engcwele. Umuntu owumzalwane ethanda omunye umzalwane usekukhanyeni. Kodwa uma umzane ezonda omunye umzalwane, lo mzane ozonda omunye umzalwane usebumnyameni. uNkulunkulu akahambi ngenzondo. 1 John chapter 2 verse 10 uthi ke othanda umzane wakhe uhlale ekukhanyeni, akukho sikhubekiso kuye. Akakhubekisi. Yazi umzane ongahambi ngothando, umzane ongahambi ngeqiniso uyakhubekisa. So ke uma umuntu ke ethanda umzane wakhe uhlale ekukhanyeni, wento ezazani zokukhanya zezinto uNkulunkulu ayifunayo. Othanda umzane wakhe ugcwalisile umthetho. Incwadi yabaseRoma 13 uverse 8 to 10 sizoyibuka lencwadi uPaul la ekhuluma nabazalwane baseRoma
Besibuka last time chapter 12, manje sibuka sila ku chapter 13 verse 8 sigcina la ku verse 10. Uthi ke ningabi nacala lani nakubani kuphela elokuthandana, ngokuba othanda omunye ugcwalisile umthetho, ngokuba lokhu ukuthi ungaphingi, ungabulali, ungebi, ungafisi, noma ukhona omunye umyalelo kuyahlanganiswa kulelizwi elithi wothanda umakhaya wakhe njengalokhu uzithanda wena. Uthando alwenzi okubi kumakhelwane. Ngakho ke uthando lungukugcwaliseka komthetho. So ukuze umthetho lo okhuluma ngento esingamelanga sizenze ugcwaliseka kuphi na? Uma ngithanda abazane bami, uma ngithanda umakhaya wami. Ngoba phela uma ngimthanda umakhaya wami, ngeke ngimtshontshele, angeke ngimbulale, angeke ngimenzele okubi ngoba ngiyamthanda. So nomzane wami ke angeke ngamenze okubi uma ngenze njani, ngimthanda njengoba uNkulunkulu engithandile. So uthando ke ligcwaliseka umthetho kaNkulunkulu ugcwaliseka kanjani na? Uma sinothando, uma sithanda abazalwane bethu. Ohlala uthando lukaNkulunkulu uhlala kuye ukuze sibe njengalokho enjalo yena kulelizwe. So umuntu ke ohlala othandweni ufana noNkulunkulu, uhlezi noNkulunkulu kuNkulunkulu. Umuntu osenzondweni, umuntu ozonda abantu, umuntu ongathanda abantu akekho kuNkulunkulu. Sibuka ke la u1 John chapter 4 verse 16 to 17. Thina siya 1 John chapter 4 verse 16 to 17. Thina siyalwazi sikholwa yilo loluthando uNkulunkulu unalo kithina. uNkulunkulu uluthando, nohlala othandweni uhlala kuNkulunkulu, noNkulunkulu uhlala kuye. Ngalokho uthando luphelisiwe kithi ukuze sibe nesibindi ngosuku lokwahlulela, ngokuba njengalokhu enjalo yena sinjalo nathi kulelizwe. So uNkulunkulu njengoba esezulwini esithandile, njengoba nathi si-respondele luthando, samukela uthando asinikeza ngoJesu Kristu, nathi fanele sibe nothando, sithande umakhaya bethu, sithande abazalwane bethu. Uma senze kanjalo ke sinenhlanganyelo noNkulunkulu, sikuNkulunkulu noma esezulwini noma semhlabeni thina, kodwa sikuNkulunkulu njengoba sihamba othandweni. So angikwazi ukuthanda uNkulunkulu engingambonanga ngizonde umzane wami engimbonayo. Njengoba ngishilo inzondo uma ikhona kumzalwane alukho uthando kaNkulunkulu. Akanayo uNkulunkulu umuntu owenza kanjalo. So funda la u1 John chapter 4 verse 20 ukuya ku21. Uma umuntu esho ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu kepha ezonda umzane wakhe, ungumqambi manga, ngokuba ongathandi umzane wakhe ambonileyo angemthande uNkulunkulu ongabonwanga. Okusho ukuthi uma umuntu ethi uyamthanda uNkulunkulu ezonda umzane wakhe, lithi izwi la uqamba amanga. Futhi esikubonayo la angeke azonde angathanda umzane wakhe ambonayo ngamehlo, bese ethi uNkulunkulu ke umthokozise. Lo uyamthokozisa kodwa azi ukuthi uNkulunkulu akamboni. So sibuka ukuthi uthando lukaNkulunkulu ligcwaliseka ngokuthi njani simthobele, senze ngendlela efanele. So inzondo amaKristu ahambi ngayo. Inzondo isenza ukubahlukana noNkulunkulu. Inzondo yenza ukuthi ukukholwa kwethu kungasizi abantu emhlabeni. AmaKristu uthe uJesu Kristu incwadi esiqale kuyo kuJohn 13, uma ebaduduza abazali abapostoli emabakhuthaza, uthi nginika umyalo omusha. Umyalo enginika zona uthini? Thandanani. Umyalo esinikeze wona singamaKristu kuba sithandana. AmaKristu aziwa ngani? Ngothando. Ahamba ngani? Ngothando. Into ezimbi ayazibalekela amaKristu. Ahlala kuphi? Othandweni. Simele ukuthandana
bazalwane ngoba uthando luvela kuNkulunkulu, futhi othanda umzalwane wakhe ugcwalisile umthetho. Yazi mawenze zonke, mohamba ngothando, ziningi la azizukuba khona izinto ozoshayisa kuzo kuthiwa hayi wenze kabi la, ngoba uhamba ngani? Ngothando lukaNkulunkulu. Asihambi ngothando lezwe. Uthando lezwe noma umuntu enza kabi akunankinga, siyahlala naye. Cha, uthando lukaNkulunkulu lolu ukuthi uma umzalwane enza kabi, ngiyazama ukumbuyisa umzalwane wami, ngimbonise iphutha lakhe ngenhliziyo emnene. Uma umzalwane wami ehlupheka, ngiyashare kwizinto enginazo. Uma khena wami edinga usizo, ngiyamsiza. Kubonisa ini? Uthando. So abazalwane ke bayathandana. Siyabathanda abazalwane bethu abasesigodini, senabazalwane bethu abakwezinye iy'ndawo. Mawubuka uPaul ukusebenza kwabo, babesebenza nabo bonke abazalwane kuyo zonke iy'godi. Uyabona? Nencwadi esiyifundayo la zibonisa ukuthi abazalwane kwakukhona ukusebenzisana, walukhona uthando kubazalwane ekusebenzisaneni kulesa sigodi, mhlambe saseKorinte, kwisigodi sase-Efesu, ngenza umzekelo. So kusho ukuthi nathi singabazalwane esikhathini sethu samanje kufanele silibonise uthando phakathi kwethu, noma phakathi esigodini labazalwane engiphila nabo, noma kwesinye isigodi. Kufanele ngibathande, ngibanakekele, ngibasize la badinga khona ini? Usizo ngamandla uNkulunkulu anginikeze wona. Sifundile-ke namhlanje ukuthi amaKristu anikeze umyalo omusha. Uthini umyalo omusha? Kufanele sithandane. Sengathi iNkosi inganibusisa ekufundeni kwezilayo. Amen.